Inkinga eyiningi yazi. Yeho. Yeho. It's a very good morning. That's the way it is on morning. Ikhathele. Khathele. Let's ngalala usuku lonke. Are you guys okay? I'm not tired. Is it Momo? Come back, John. The grand. Cecilia. How are you doing, Cecilia? Right. You're right, I'm bad. Morning, Mkwaipo. How? Hey, well, I'm Mkwapandini. How are you? What time is it in America now? What time is it in America? Ngibe nentombi nje ese-America ingipha amadola. Into engayijabula. Ngibhubhudla amadola. Amadola nje. Sne, ngiyabonga bakithi Rose. Thiho. Sindisi, oh, sindisi, kuwe oh, ithemba, oh, sindisi. Ulesine namuhla, oh mama, abayenkonzweni, oh mama ulesine, nifunani lapha? Oh, sindisi, oh, oh. Umsindisi wo. Awu. Umsindisi wo. Awu so much. Awu, la mje unonyawo olodwa. Uzulu yapi nonyawo olodwa mfethu? Suhamba amakrutch, hlala endlini. Manje ukhishwa isisu. Ungathiwa nje. Manje isisu nje simphendukele sithi nje manje ufuna ukuya toilet. Kobe sekuthiwa mola phumazela yanqobile kunjani? Umkhwepho wacela kamnandi. Serious na ngophu uyaqhuka lapha. Usamolo. Samo wakuphi? Hey kulukulu mangisazi man. Usamo wakuphi? We enjoy the ride with the new Omoda car. We enjoy the ride with new Omoda car. Omoda, angazi mina ngese Omoda. Uthini? We enjoy the ride with new Omoda car. Ah? Anguzwa manje. Oh. Angazi ngese Omoda. Oh, Sindis. Oh. Oh. Where oh.
C, I believe. Hamba kanjani? Aw ithemba lami ithe. Yabona namhlanje mfethu mathola imassage nje. Oh. Gonyuka nalo. Casey, Casey, not KC. CE. Ya phela hamba kanjani? Hayi aw yebo siyavuma. Yamzini weze. Esontweni kodwa nje uyaya. Awu. Esontweni isonto bethu alizongilanda endlini manje sengiyanqena ukuya alize kimi ke manje sengiyanqena nje ukuvuka nje isonto alize kimi kube yimina umfundisi akube yilona nje isonto kunini siya alike nje nalo decide ukujika okay somlanda ke manje Khathele umsindisi wo awuwole lithemba lami uwe olithe umsindisi ufunani manje umthitha nangezoshayisa Dominic Slick ufunani we happy today at what time mfethu ngiyaphela ngiyondlini mangisuka engikhathele bang actually I'm just waiting for this person to see ukuthi uyaphi bafethu yakani lento after 3 kanje ngizoba ngisemsebenzini ngiphuma ngo-5 angani so I'll be here Blanzethu siyazi ukuthi niyayidesign imoto kodwa usungafaka ama-light emasondweni ngiyeza ngipheke emsebenzini udlala ngamo kuyaphila Lamborghini akupheke emsebenzini yeah yes when I don't wear a light ekwini nangisayikhona esho so bona awusuvela ngikhathele mfethu ngilambile futhi anginamali yabo nje mfethu ngile ngane ephathwa ikhwashiyoka anginayo lunch ngile ngane ephathwa ikhwashiyoka eEthiopia thothi sifuthekile singawo wejenti isuthi kanti ayina nix in the stomach that is me right now yebo hawu bakithi maduzwane yeah kaza I'm tired ngithi ngilambile uba 8 uzothi celebrate Hungry Lions 50 I'm fresh yes amadleka hayi Dominica madle lerato kolokolo wabe yo ngikathele phethu izolo ngiyele Scottsburg ngabuya ngale Double North ngabuya nemkhuhlane nawo is dlala ngindawo izolo bekudry umphimbo phethu kabuhlungu hawu le couple ehlezi ixabana lapha Ramshita phethu yezo Ramshita ahazi noma usebenza maritime yabo izinto lezamanzi yezo Ramshita lo unamashumi kodwa angazi hayibo angazi why bese yaphindile Rachel hawu bakethe congratulations emzibebe futhi angizibanga
Kodwa ngadla mina ithi mina hayi no. Mina ngidla ivagina. Uyazi Dominic. Thank you Lelato. Kodwa damba ngonyaka lot ufuna ibele nalo nkosami ngalijabulela. Kodwa nje ngilambile. Dinga into ebandayo. Ithembala umuntu uthini ngempela amazi nami uthini lo muntu Coca-Cola, yeah. Hi guys, there's so I also uzokhuluma sana. How yabona Dominic is a true friend of mine. Dominic, I love you. Yes. You are a true friend. Dominic usengiphi imali lunch. Yabo akafani nale mkhwepha elokhethi. Ufuna ikhokhe, ufuna enamuhla ngathi awukho right. Ngikhathele. Yabona I flew and right now ingikhatha iyangicoba because it's hot. You know. I came to Durban hoping ngizoba right here. But hey, I'm not okay. Yabo ngiphuza medication. Hey, kuthiwa la eThekwini niyafa izisu. Please be safe guys. Mina ngiblockala ngikabi futhi. Ngiyashesha futhi. Yabo, thank you so much Dominic. Nalo share kakhulu ongathi usherane naye ngase blockele. Pendile, hawu, the new car owner. Ngaza kwethu ngiyayithanda nenzayo. Niyangifta la niphinde nithenge imoto la kimi ese beautiful. Yabo. Izisu baphethwe izisu abantu. Yes. Lama customer la ngiwabukele phansi kanti aza ngapha. Bengezi la. Baphethwe izisu bayahuda abantu. It's challenging. Phela we love you. Yes. I see that. How Pendile bakithi. Yabo. Congratulations Pendile live. Aw bakithi. Nkulunkulu wami. Sebenza ngapha nabantu manje labantu. Oh. Sithabile. Hey, ngiyazilana. So yeah. Ngilinde bedlule. Ufuna ukuhleba ngabo phela. Akushwapha kuyafiwa la mande. Ukuhleba ngabo phela nabo sobe lapha ngamba yi. How? Nabo bathi manje. Hamba nabo lana phela. Owazi umjida mahamba necherry ezothenga imoto icherry and is not impressed ngeke bayithenge leyo moto khohle. Sengiqale ngihlaba abantu abahamba abangenayo manje. If nje hamba necherry umjida and icherry is not impressed, hayi. Yabo. Ngeke azayithenga. Lezwa ngoba it's fine. Go. No. Umjida bathi uyayifuna imoto lo weshrapa ulokhethi ayazi ukuthi nabo lami lo weshrapa yena usathi no angaye bayithenga imoto lalela lo muntu ozokhuluma la manje ukhuluma ngathi uyakhala uyalila uthi igula lika Jama lichithekile bathini Kamfethu uba hawushi emails wakhe bamfethu yeah
Yeah, sibalekisa customer. Mama, you already sat there. You see there's a mail there. Benge bathenga manje kanjalo Abayathetha ya mfethu shenge lapho ngiyabazi mina ubone beseza ukuthi ngeke lutho Uthi wena target market. yazi mfethu ukuthi ama-cherry yabo ngoba hamba nje umjida imoto yayifuna akutshela 100% usizi lo ya yes akaboni nokubona ugqoka nezibuko useze nini uma manje wesikhathi somjida bethu sezohamba umthengisa imoto ebhedayo yabo nje manje lo mjida uzohamba echaza no man the lady wanted it man the lady wanted it yabo hamba uchaza nje mfethu so kanze wethu ake nisiyekeni mantombazane sinithengele imoto sihambe ngeemoto nawe uzothi uma ufika ngayo imoto emsebenzini kuthiwa kukhala abantu yabo mfethu thina abantu besilisa sinaliso ukubona hamba mfana mina kumele ngwithdraw eqala yabo ngaze thina abantu besilisa sinaliso lokubona okay let station is le it's good for you lona mfethu lo ngibonile nje umuntu lo ngathenge lo yes ngeke athenge uyamfethu uyabona ama customer yabo mfethu mina ngiyakholwa ubona umkhwepha ke lo lona umkhwepha yabo nangomunye ogqoke isweater ushisa baba ungagqoka isweater kuyashisa ngiphela athi nothi manje nginamanga ibantu le phenduka camera kuyashisa umuntu ugqoke namajezi amakhulu amajezi lawo nekotoyi uyifayela nje ikotoyi kusanjena bo ufuthi ugqoele kavelaphi bafethu andithi ayibona ngisho ayikho future lana ayikho hlobo uzugqoka namasocks amatha how many times do I say I don't keep track mfethu yes ayikho into le ayi umkhwepha nje uhamba ubalana namawindi othayi kuyabantu emotweni phela ngivula i-aircon siphile emhlabeni la hayi emotweni yes uhamba awu mfethu usuyagqoka hayi bawungizwa kunendaba vele ngifuna ukulwa nomuntu namuhla ngithi mina ayikho nje into le ngaze kwethu is a horrible no yes ayikho leyo nto leyo ngicela ningigifteni ngama-rose bakithi phela yimi madle anisangiboni ingane zakwethu anisangiboni if you don't see me open amehlo ungibuke yimi lona nje hawu qadre elihle ngicela ama-rose please hi hawu tell me now mawungasangiboni madle I don't see you ngizokutshela mina ukuthi vula amehlo ijamani lenkosi umkhulu wakho nasikhindi thank you qadre elihle nako yabona you doing justice uswale uswakhona uzoba yivondo la ngathi ungaphathwa isisi inyanga yonke ngize nini in fact wasayibhula imoto siyojika uphongolo for no reason siniphongola sithi iphepha I'll have to check. I think they sent me an email by now, but I have to check. Does agreena gift done pen. Ning gift done as how him lona ngizongibona. It's Madlega in the house. Ngizwile kuthiwa ama content creators lawa /influencer kuthiwa aniphakeme go. Kuthiwa niphakeme niphakeme kuthiwa niphakeme niyazitshela kwasho kuthiwa niphakeme nkulunkulu wami kuthiwa mabenibingelela how about you cut your hair I know you'll come for me I don't come for abantu abajekayo yeza ke kuthiwa niphakeme nkulunkulu wami kuthiwa nile phezulu kuthiwa nje wanthi 105,000 followers kuthiwa nje umuntu vele ayibone seyighosi zichecka
search ukuthi izitshelling influencers lapho ku TikTok uzobona. Kodwa abaphakeme ngoba nje nami ngosami ngibheka ku500 followers kodwa nami ngiphakeme. Kuthiwa uMadle abaphakeme. Mina aphakama ngani? Ngisebenzisa iColgate, ngisebenzisa tissue oil, uyezwa? Nginombhede engawuthenga eBest to Go. Ngingaphakama nginesibuko engayithenga la sona. Yile nyapha mana anginawo nanemoto lezi engigibelayo lezi zala emsebenzi nezinkulu. Ngabe ngiphakame ngani? Khona nje khola bathe kuye uphakeme nje usihlala nawe la awunamoto. Bathi mina ha. Kathi mina kuthi uphakeme nje awunamoto sigibela nawe amateksi ngithi yibo. Athi mina lasho uswazi, lasho athi kanza kwathi hayi. Ngeke phela. Hawu. Amadlela lo wegibela amateksi sihlale nga44 sibukane sethi. Lo yenkulunkulu wami ngaba yinje sekuthiwa mina ngiphakeme. Hawu. Mina I have boundaries but ukuphakama ayibutho. Bezo. Mina nganza wethu mina ngihlezi ngitshela yabona mhlangane nemali. Mhlambe ngophakama. Yes. Ngingenalutho. Ngizana ama followers into avuka ekseni ungasalani lutho azafollowa umuntu. Hayibo. Hayi ke. Khona abaze bathi kuye hey we are the same here. We don't get paid on TikTok. Hey mama, hey. And the thing is I see lento abantu abayishoyo yazo kubantu ingakho isikhathi esiningi mina mfethu noma thiwa ngimenywe kwi-event thizeni mina ngingazikhathi ngokuhambe ngibuyelelana nabantu ngizoze bezobe ngiphoxe yabo ngimele ekhoneni ngedwa kuba ngathi ngilost yabo uma futhi kuthiwe mhlawumbe umuntu engize nayo kuthiwa akalethi +1 ngazi kahle ukuthi yimini +1 yimi izimanje ekhoneni kufika umuntu azongibona hayi Mahle ngithi hayi ngiyelo energy leyo emva ngimele khona angifuni uhambe ngiphaphela abantu ophaphela abantu la bethi hey nakho sefuna ukuduma ngathi nje nangebhathi yes angikwenze nje ngiyahlalela nje ngibuye ngithi usezoyitshela umuntu eseshona le abuya shona le ngiyithuleshe yabo Mahle can we take a picture yabo uma futhi isikhathi ngithonga ijacket bese ngiyagumula ijacket ngime sishuthe ngiyibuyelele ekhoneni lami athi ngo+1 la kodwa uyaphapha nokuphapha uyi+1 hey hayi kaza wethu hey mina mfethu into nje engayifuni ukuba yiyona lento okuthendela umsangano hayi uMahleka hayi Kemba nje uMahleka is not part of that. I am not part of that yabo okumnandi ngaza wethu you guys have I think you have absorbed me as a person and together with my content so much that you know ukuthi I can never be him yabo makuthiwa nje uMahleka mhlawumbe kuthiwa uMahleka qhamuka umuntu athi ha uMahleka this awuvela ubonda hawe ngena kuMahleka lesimaziya khohlwa ngingamphikisa ekseni nje nithi hawu ayikhosha nje le yabo so into ekhona le yabo into ekhona nje le umuntu ngamphikisa ekseni futhi ethe sathi umtshela icayi lutho bana ngeke kube Mahleka khohlwa ngeke kube Mahleka yabo kanti laba abanye uyakhweshina uthi yeah kodwa lo yabo. With that being said, it's a beautiful morning, guys. It's cut manje 1 minute after 9 on a beautiful Thursday morning. Bakithi, oh mama bese masontweni wena ubhizi la. Siyashaya isikhathi sokukhuleka wemama wengane. Hamba esontweni uyothandaza umama wangolesine ubhizi la wena. Hamba uyokhuleka. Khulekela ingane zakho lapha. Ani nengane. Yes. Hamba uyokhuleka. Hamba uthandaza uthi oh baba. Uthandaze. Lapho uthandaze yabo nje umthandazo useless lokuthi bazalana asithandazele ipolitiki hayi umthandazo ongenasidingo nje emasontweni cha bazalana asithandazele ipolitiki yasemzansi ayibonge inkosi ngithi mina hayi what a waste of prayer wathandazela abantu abadla imali uyijenti content engcono ayikho into engcono nje lapha yabo ngithi mina bathi sithandaze ini ngithi oy ngeke so nje phela inkosi sisize kodwa nje mfowethu hayi usuzokha hayi so guy can never be me. Hey handsome, hi.
ngeke nje uzungibone asandaze bazalwana sasibambana i-chain prayer sibambana ngezandla la lo muntu ade kopa amafinye lapha phambi kwami sengime ngibamba isandla sakhe never fana into le ekuthenga imoto bese esontweni uthi bayithandazela lapha abazalwane bethi balule izandla bethandazela imoto ekabayi imoto thandazela ini bazalwane la le moto ngiyikhokhela nge-installment ngenikhiphe nje neshumi hayi and it's not everyone olapha esontweni okuthandayo othanda ukubona uphumelela nje it's not like that Wothandaza laphana nangu noma ngcobo lana uphethe uvasena omnyama omhlophe uvasena uninde emotweni ngegama lika Jesu egama ejentweni uxele lo mama uthandaza kanjani lo mama waphambana wadweba uX nje wathi uX and uyasho ukuthi le 3 days ayawa yabo I'm telling you church is not a problem the people in the church inkinga kovu those ones yabo so wena ujenti all is good so mina ngabatshela naseka ngathi mina abantu besonto so meme by few not the whole church fana semshadweni wami uNkulunkulu nje mengibuse ngomshado angibafuni mina abantu besonto abawu 50 niya plan ngifuna nje 15 futhi nakhona ngiyasho ukuthi ngifuna bani uma ungathola nge-invitation ungezi la ingakho umshado wami ngeke nje ube la around. Yeah, church is not a problem as I've mentioned. Mina nje mfethu. Hey. Umshado wami ufuna ube kude. Okokuqala alikho nebhasi engizolikhipha kuthiwa ibhasi lokulayisha umphathi niyaphi nodla udla waba. Manifika la emshadweni wami senibukana namadeko ukuthi itshekile ngapha ideko thina siyibona iright. Seniyokhuluma ngedeko ke manje. Hawu nibonile ideko uhlangana naphi? Wena waza la ufika uhlahla amehlo udla ukudla lokhu ne dessert uphuma uhambe la. Wedla nini ukudla kunje? Bungeke ukudla unyaka wonke. Bonga mina ngoba mina engishadelayo. Uzofika la uzokhuluma ngedeko umakoti uyabona ke ingakho umshado kumele ube kude kuze abantu abanezimoto kuphela olongibeza lonke ugibela ini awujike la indawo futhi la engazi khona ama taxi awangeni no Uber ungeni kuza nje invitation futhi nakhona uya RSVP ya RSVP yes mongayitholanga i-email jika ngoba lapha nokove i-email yakho izihamba necode oh okay asisikelela icode awucha ngeke kwawungena wangaphatha code angifuni lutho tothi umuntu umphakele la ethi cha kodwa basincishile ukudla uyaphiwa uthi uncishe uyaphiwa kodwa uthi uncishe ukuncishwa kanjani lokuphiwa yona akhona emngcwabeni la ori nizodla ngoba ukudla kukhishwa umasingcwabisane hayi khohlaya ebukhulu hayi it's not that mina nje mfethu emshadweni wami mangishadhelwa nje yazi ukuthi kobe ku strict wayazi ingane nje angiyifuni emshadweni yapi ingane emshadweni thatha lomkhoveni umsuke nala lento le isizokhala la engane ikhala la emshadweni asazwakali ke thina manje kuma mic esiwaqashile la ama camera adurayo sikhipho 20,000 siqashana nama camera bezwa nama mic lengane yakhe izokhala ibukise la isikhipha nefinyila sekuhlekwa yona ingane yakho le ay angeke nje kuzekulunge ngane zakwethu never yes ingane nje jika thatha ingane le uyihlalise kwanomasonto uzoyithatha mawuphuma la uyezwa asakwazi bethu nokudla ukudla sekuenjoy ilengane yakho iyakhala lengane yakho la ay fuseke nje lento le please is a no ngeke nganza kwethu yes lengane bethu isizokhala awuthula kufana nasemasontweni nina bazali uma ike ngathi ingane iyaqala ukhala phuma nengane yakho ume ngaphandle uthole isingane bese uyabuya umuntu agoloze mfethu kuyashunyelwa la ingane iyakhala mfethu kuyashunyelwa asezwa nezi sizwa lengane iyayilacaza lengane le asalizwa nezwi yini ilengane yakho hayi nibe ningidide mina mase abashana nisabathulisike abashana mase nibe nidikile ke senibona angathi thina si wrong ngani thina engane yakho yazo futhi lezi ingane yabanje ama taxi uNkulunkulu wami
Usuhlela eduze nengane awusakhona noku-enjoy ukudla kwakho. Ingane isokhe kubuye emehlweni. Asazi udle noma uyabona nje vele ukubuka lento le. Siyothatha uthi mni. Futhi uyasaba manje ukumupha usungasathanda ogula la bese kuthiwa ulobhuti wawe oyanika ukudla eTexini. Yabo. Bese kuhamba manje kuthiwa ngayi ithakathi ingane lutho ingane nganginika ilambile nje. Yabo. Mfethu ikhali ingane awusazi bethu la hayi so kanza kwethu lento ngisho out of the goodness of my heart ziyakhala ingane zenu ziyakhala ingane zenu hayi inflammation hayi yongeke bayangikudla kwasani nebethu yabo nalento le futhi ngeNkulunkulu wami yabo nje uNkulunkulu mengibusise kahle ngathenga i-couch yalapha endlini angifuni umuntu ozongivashela nengane angikufuni jika yo jika lezi ngane zeni ayifundisekile isizogibela kwi-couch yami engiyithenge ngemali eyidulayo imali lezi esigijima kuma-couch la igijima kosofa yezwa awuyikhuzi ingane vele hayi unjena-ke unjena wena emalini ngaba unjena emalini ngabani igijima ivula ifridge iyayibhonya ifridge iyayivula ifridge inane dispenser ifridge uphushana nedispenser bese hayi unjena kuphi wena nilengane yakho tseke phumandla angeke nje bandla lutho hayi unjena nje emadleka lona hey cha uyahlupha no never mina bathi ungayikhwishila ngoswazi ngishaye kwayo wena uma wayo lo hey lapha ngeCalvas Mtitinya athi wena ungaphinduza nengane yakho la hey ishaya fridge mfethu uze ngaphakathi uthi yezwa mfethu lokho isihlezi kodwa inhliziyo yasho ngaphakathi lokho mangakuhlehleza ngenqindi ezingane zena ayikhuzeki nje wamkhuzi zokhala lezi ngane zena ayikhuzeki ivele ngoba ayijwayele nama ties clean ama ties la ivele ibhoshe la ijentini ibala nje indawo la engakho oh my god hey ay ke Obucika awukazali kunjani awukazali mfethu awunangane ngaleso sikhathi leso yes lengane isidwebo sofa uyu jojo lapho sofa mfethu Corinthian leather isithatha ibheka ay mina vena nasekhaya nje khona eyake yadabula omunye enzani yadabula omunye impama esontweni ngithi ma hayi uzoyishaya lodo njani mkhaya kuyaphila koshana ngeke nje ngaza ukuthi ngeke ngize ngikwazi mina bandla lutho thatha ingane yakho nawe niphume nihambe la ngoba anikhuzeki yabo nje mfethu mina nje yabo nje uNkulunkulu wami mozozivashela nje mhlambe sengishadwele sinomuzi nonkosikazi uzosivashela sivakashela kodwa uwazi kahle uyitshela futhi ingane zakho uthi la isiyakhona ngicela ihloniphe yezwa ngicela ihloniphe ningathinti ama-fridge abantu ningabulali izitsha yezwa uyitshela ingane zisuka ukuthi uyathetha lo yapha uyashayana ngoba usuza nayo la ingane yakho la ezingane zakho asinaba mina zisuza noma aphi isuza umsuzo one-tea-bag leskoshi suze nginuka indle yonke awusazi noma igundane yini musani kwenza into leyo aniyezwa musani kwenza into leyo otherwise it's been a beautiful morning guys. Let me go charge my phone and try and go through some emails kodwa nje ngiyakhuza niyezwa nina bazali good morning Royal hey yabona sengihambe ngaza kwethu sibonke ngeke simakhe sala danko oh yeah